ngicela ungiphele imessage osekhaya othole namhlanje ukuthi unegciwane wena usuke ngesikhathi ingakabikho imishanguzo usibekile esithombeni nangothola namhlanje cela ungiphelele imessage ya lithe lami ukuthole namhlanje usenhlanhleni ngoba uthola unakho azokudla thina kwakungekho sasintanta nje emoyeni sinethemba yila sasathi ne hope is vital sangasho ukuthi HIV sathi i-HIV siyamshintsha sithi hope is vital namanje kuyena umuntu othola manisasho njalo akubambeleka akathatha imishanguzo yakhe imala thatha lento ayinabungozi awusukathe nje ahambe nayo eyabe senamgozi ayinama side effects ayinamqondo lesizwa manje uzohlala nawahimi sakho ithathe engingakusho ngingathi nanku u equals to you yebo ube khona la sithi uma ngabe licindezekile alitheleleki hayi kanjalo kuphela lizocindezeleka ngoba uhleli emshanguzweni yakho hlala ubambelele emshanguzweni yakho wenzela wena wenzela omunye umuntu ukuthi ungamtheleli lingaligcwane